Nginibingelele babukeli lapha emakhaya Mzansi nonke South Africa yonkana. Igama uMabutho wakaSithebe ngaphansi kweProgenity TV uhlele iReconciliation. Lapho khona suke sifuyisa ukuzwana phakathi kwabantu ababili noma abathathu abangasathelelana amanzi kodwa thina siyaba reunite. So njengamanje ke sila endaweni kuthiwa ise Balfour ekasi isiyathemba njengamanje sinomfowethu la usibhalele igama lakho Sifiso istory saSifiso esinye story njengamanje istory sakhe sithi uxoshiwe emsebenzini uSifiso ngesibanga sokuthi manager yakhe ilala nezisebenzi so Sifiso bezompimpa so bamxoshela lokho ke nawe yazi ke iphela sheshel khisho evasithi ake uhlale nami samukele Sifiso baba kunjani ngiyaphila bafu ya ke wasithi isitori sakho kancane lapha kwi-email but angithola ngasonke ngivile ngathi esinye ngizosibamba mase nginawo siseme sasafika baba ke njengokusibhalela kwakho siyi-Project TV awusho awubekele umbukele ekhaya indaba yakho ongazi wayesila namhlanje wayusibhalelile wena ya mina bafu nababukeli into engayisho nje ukuthi ngicoshwe ngento engekho right kahle yabona imene nje iyangicosha ingicoshela ukuthi mina senyaveza ukuthi ilala nestaff lapha emsebenzini ayizwa lento manje ngicoshela ukuthi mina ngibhacile kahle uyayibona lento le wayibona wena ngayibona lo muntu and lo muntu sikayenza nentombi yami lento le ayizwa lento leyo bafu usedla nentombi yakho usedla nentombi yami bafu okay manje bafu ayilungile bafu manje ngingangilandile la ukuthi ungikhaphe lapha ya uzongisiza expose lo muntu ngoba manje ungicoshile mayende sengilambile ayikho into engizoyenza asenamsebenzi manje uthathe nentombi yami lo muntu uyafisa ukubuyela emsebenzini futhi ngiyafisa ukubuyela emsebenzini futhi ngiyafisa futhi maye futhi ngacela ungikhaphe ukhona khona la ngaphakathi kula ngilethe khona vele njengoba uthi sihlanganele khona la kanti uhlangana endaweni la esebenzela khona vele futhi okay la futhi hey babukeli beProgenity nazizwele udaba nasizwe isimo seka Sifiso la Sifiso akasona umsebenzi ngisibanga sokuthi into ebeyakade yenzeka emsebenzini akayithandanga ngoba besindlelele naku ntombi yakhe ake hlale nami ke singenela ngaphasi ke sibone ukuthi siyamthola lo muntu lo awukhona baba manager baba okay khona baba ake sibone siyambona lo manager lo ungene nami ngaphakathi sawona baba ngoba khona ngidla ngicaba khona la sabona sisi unjani sikhona njani siyaphila nathi sikhona nanyama namhlanje umuntu ulambile man ikhona namhlanje during the week sithengisela ngaphakathi nithengisela so uma idinga uyasho ukuthi ufuna i-beef or pork then ngiyalizwa udaba la kuthiwa hayi yehle isiphundu notshwala bakhona hayi la lo ngavuka le ndawo ipause ne ngibone masingela ngaphandle ibhalo pause ipause shisanyama la siyathemba siyayikupla siyathemba hayi ngisase right no sese sidinga manager la kunodaba usihamba ngalo kahle siteka kwamanje sidinga manager then after guys uzoshisela nje inyama ukuthi sihlale si relax yeah cela usolele manager alright ngicela ya uye lo baba babuzulu sidinga wena baba wena mfana ufuneka sidinga wena uqotshiwe wena sidinga wena phuma sidinga ukukhuluma nawe baba ngidinga ukukhuluma nami ngendaba yakho kunodaba olubalekile esilethele kulo mfana phuma wena mfana phuma futhi phuma uya madoda awukwazi umxoxa umfana baba awukwazi umxoxa kuyasetshenzwa kusemsebenzini nabantu wena baba yona mfana yabo lo daba lebucayi kanjani no mana baba sacela baba hlaleni phansi sikhulumeni lo daba la ngithi uyimanager ngithi la ngesikhathi somsebenzi cha kodwa nathi sifike ngodaba olubalekile uyasetshenzwa la sifike nodaba olubalekile lo mfana uqotshiwe wena mfana phuma hamba nibuya lapha senhlanu nifika nihawula lapha nimpunga nibuya senibuya nabantu laba bamakhamera nizela hayi baba siyaxolisa ukuza namakhamera kumsebenzi wethu lo kodwa siyaxolisa sacela baba uhlale phansi la sikhuluma awumcimele ikhompyutha yami lapho ntombi ngiyabona ngihlale unje lo muntu uzoza uthi size ngani la nabo kwamina ngathola ithuba lokuzichaza babuyana ngicela uhlale phansi ungakatholi ithuba lokuyichaza kodwa uyeza wena la ayithi ngizokuchazela manje njengoba ngizohlale phansi ufike niyenze kuqaleni before ungena ninyathela kulo mnyango uyalwa ngithi sisafika baba babuzulu buya sikhulume babuzulu unjani babuzulu manje umusubayelekile indaba zakho baba buya sikhulume babuzulu ngicela uhlale phansi uzothi size ngani azange ngokungitshela ukuthi ngihlale phansi yimi uphethe okay angikutsheli ngiyacela angikutsheli ngiyacela ngoba sifuna ukuthi silungise le daba thula baba ungaqale baba
Usumlinde ahlale phansi nami khona azokhona ukwayi ngila. Baba ngiyacela ukuthi uthole indlela right ukuthi sikhulume ke manje. Singase nathi asizanga ngempe size nje ngokukhuluma kuphela. Nize kubani? Babuzu. Size kuwe baba. Okay. Akakuthula igama lami ngumabutho ngisuka from iProject TV. Manje la Sifanele umfana la igama lakho Sifiso. Kunodaba futhi ukukhuluma ngalo kuwe kahle kahle. Ilona lisusele silagcina sesiletha la endaweni kuthi kuya intathemba la iPose ya. Ngoba kuthi usebenza khona umfana lo ngibe sebenza khona la. Ya ubeklina nje la ngaphandle. Okay, ngicela sizwe istory sakhe kumfana ukuthi why sibizile nje namhlanje sila. Kanti njoba nila kanitshela ngestory. Usitshelile phela angithi wena umuntu odidekile manje awusazi ukuthi sifunani la phuma awusazi ufunani. Hayi umfana nje ubesebenza lapha. Cha. Okay, ngiyakuzwa. Kubadiliza utshwala lapha bafaka utshwala wantshontsha imali lapha ngithola ngibala imali lapha office. Wakuthola ibali imali wayitshontsha. Angithi mangathenda laba badelivayo la ngaphandle ngingashiya izinto budlapha lapho wangena wathatha imali Amanga la. Wasumxosha. Yebo isela vele liyaxoshwa. Hayi Umxosha nje okay. Ya baba. Ngona ngitshele kwenza. Ngikhuluma nobani kahle kahle ngikhuluma nawe noma naye. Cha khuluma nami na kodwa phela naye wathi umnika aphefumule. Akusiyinto enzakela ngidleba kuzulu ekhulumayo. Kwenzakaleni. Mina ngilanda abantu base TV ke bazowazi umhlaba wonke ukuthi wena umqoshi la. Angithi. Batshele. Awulali nestaff babuzulu. Siphi Omele staff? ngize ngikhuluma amagama. Awulali nestaff. Siphi staff? Ngikuthole wenzani lapha amanye ubeka ama case babuzulu. Ngibala imali. Usobala imali nentombi yami babuzulu wena. Angithi intombi yakho isebenza Awuqala ukuyenza Ima ezozebala imali nentombi yakho inesikhundla la ukuthi ibe sema office yobala imali inesikhundla. Intombi yami iyasebenza. Njengabasebenzi bonke. Njengabasebenzi bonke. Manje intombi yami yona njalo ubabuzulu uyicela ngale ngasese officeini. imali yake yabalelwa nje obala la. Kanjani babuzulu ngoba umuntu okade imali ukhona. Ubani usikhathwa ubani. Baba njengoba ubala imali ayibali wedwa or akithi une partner or mhlawumbe khona umuntu ombekile esikhundleni ukuthi uzobala nayo imali ngeke uthathe nombani osebenza nje osobala imali. Ngokwakho ngeke ngithathe noma ngoba. Cha ngokumsebenzi yonke nje umsebenzi ngeke uvele uthi uyasebenza uthathe ake ngibekise nje la yimi manager la. uthathe nombani wonke umuntu noma ngabe ubani. Wonke umuntu melazi ukuthi kwenzakalani e-office. Ufuna ukusebenza na ngisebenza na. Okusho wonke umuntu osebenza nawe wazi amabhuku e-office wonke nje usebenza akho. Akazi amabhuku. Manje wayukhetha intombazana intombi yakhe wena umubuka nje bengingabiza lo mfana azobala imali. Babuzulu anginayo umsebenzi wakho naye ungambiza ukwazi ukubiza intombi yakhe. Yimfo. Ngathi nawe khona okushodayo. Hayi akukho okushodayo. Lo muntu Ngakusola wena. Lo muntu ulale nentombi yamba. Ngazama ukuyombopha. Wabamba right handed Hamba right handed. Right handed. Le video khona masiba. yona lethi ngathi ubala nayo imali. Kanti ubala nobani imali ubaba unjani? Ufakazi Ividio ividio. Nayi video babuzulu. Kusafuna hayi ubaba uyayazi lezi sikhuluma ngayo singazikhuluma futhi uyayazi. Baba mina ngicela ungibuyisele emsebenzini. Nokuthi nisukele Mina ngibuyisele emsebenzini. Nizongimoshela umsebenzi wami la. Uyazi ukuthi ukulala nabasebenzi ube uwena manager ukuthi icala lingakanani lento. Ngilalena ngasikhathini. Akuyena yedwa lale naye ulale nabo baningi. Ulele nabo baningi. Engabavezo nayo ngathi. Kunini emini noma sibabe. Wadidisa manje baba. Kanti mina ama case ngiwathatha nini la? Uyena umuntu Emini vele. Ya ukhale kwezwa bani. Utshele bani yena. Angithi wena babuzulu yalahlisa we. Ilahlisa ini. Ebusuku kakho emini nje la ema-ofisini izinto zenzayo. balima lezingapheli. Nomkapha akazi. Ingqondo ayikho la. Babuzulu Wayilo mfazi anginayo. Oh yikho hambulala nje umsebenzi Intombi yami umfazi anginayo. yazi Angimazi lona khuluma ngayo ukuthi ngowaphi. ima le ndaba le masingafikisa kumphathi wakho ingafika kanjani? Vele inhloso yena ngithi yoleko. Ningithi wena uyaphika afuna uthatha ama responsibilities wakho uyaphika. Ngeke ukuthi bonke abasebenzi bazi ibhuku. Yahambi kanjalo. Akwavela uqashe uthathe nombani osobala imali. Inhloso yena vele ukuthi nizomqoshisa emsebenzini. Azange uxoshisa. Wena nje nangu mfana Lo uqoshiwe.
hayi okay uthula baba kahle why uyima kwalento enibokufuna ngabe niyenzela ngale ngaphandle ngale phandle kwala office yima hayi la izathu sokuthi umxoshwe ngiyangizwa ukuthi ngithini izathu sokuthi umxoshwe wena ungokwakho yima baba uthi ngokwakho watshontsha imali angithi emadoda baba uthi wena ubaba umfana lo ngokwakho watshontsha imali desayo umxoshila yena uthini wayekubamba lento la kungasiyona yena kuphela babaningi staff kahle sonke masingasebenzi sibike la naso singabhodla ukhona yedwa simbizile wabhodla uba nomuntu nango lo simbizile wabhodla so nje manje masingasebenzi staff naso singabhodla wena umxoshela ukuthi usefuna ukuceba ngithi usefuna ukuveza ukuexpose manje ya baba ayimele uphume khona la ngoba ya izindaba esithiwa ayikho yinhle wena mfana lento enize ngayo angizwa umane babuzumanda babuzokhala uthi ngathi content enzakala la emsebenzini ngazizwa ngabamana uzwa ngaba umane usana kudala babuzulu telefoni hayibo uyambona baba mana mina anime kancane sikesizwe akufanele nangumphathi yebo baba ya nangumphathi ngiza kuhlola umsindo lapho kwenzakalani la baba lana si-project nathi TV la njengamanje sibhalele umsebenzi wakho la kuthiwa uba usifiso mphathi ubabuzulu ulala nestaff Kwethi nathi TV yakuphi le yenzani lapha kwenzakala lapha endaweni yami baba umuntu manje inkinga siyayisimsiza baba njenge project nathi TV njengamanje sibhalele umsebenzi wakho la kusebenza khona ubani epozi usifiso yimi usifiso mphathi kwenze njani Smith ya mphathi uyingilethela abantu la be-TV la mphathi ubabuzulu la mphathi ulala nestaff la yena ungixoshile mphathi ngimthola lala nestaff lapha e-ofisini mphathi uyeba imali la ulale nalomntwana uNtuzinhle mphathi mphathi nofakazi bukhona mphathi walala nentombi yami baba mana baba nangu baba uzocela ukhulume baba nangu baba nizongimoshela umsebenzi wami la mnomzana wenzani lapha esitolo hayi ngiqosha laba abantu abagcwele la isitolo manje ubungitshelele mina ukuthi umxoshele umfana wangitshela izathu ukuthi umxoshele noba ngingaze ngasizwe izathu mina angithi lesikhathi ubungekho mphathi ngumxoshi izolo ntambama umxoshela ukuthi ngoba ubhizi namantombazane lapho lutho ngimxoshela ukuthi ngama-deliveries wantambama ungene lapha e-ofisini wantshontsha imali ngapha emafrijini manje mina ngingafoni wanzulu ukuthi ufone uma umsebenzi egangile bese kushesha kakhulu mphathi ngabona ukuthi njengemanager angivele ngikufaka indlela lokho mfana lalela konzulu uzongisiza ngento eyodwa ngoba ngazathi wena wazi umsebenzi wakho phambi koba umxosha lowo muntu lowo bekumele ukuthi ufonele mina kuqala ubese usho ukuthi kunomsebenzi wenza into enjengale nale okusuthi wena vele angikali ukuza uthi nobhizi nalabantwana esitaff lapho nazo hayibo into ezongisiza ngayo ukuthi uhambe lapho angifuni ukukuthola manje ngizostart imoto ngisuka la eJoburg ngizothola uthethe wonke amasakana wakho lapho ungasekho lapha esitolo uyangizwa ukuthi ngikulalele mphathi ya ngifuna ukubona nje lapho manje njengoba ngikhuluma nawe ngifuna ukuthola ungasekho lapho so alright mphathi ile nto ngifuna sakhuluma la baba manje basakhuluma nayi phone la basakhuluma nayi akusasizi nokumlalela sengiqoqile lalela nayi phone sakhuluma yamuthi awuthule wena mana baba uzubala uhamba ngoba sengihambile thatha amasaka akho baba umphathi itheni sami ngamasaka umphathi itheni umphathi kodwa dawo yohamba usile yeba mana baba angisubisa leyo hamba naye baba ofisi lakho semsebenzi baba uzulu ayikhuphe baba hayi ke babukele ndiyabona sibonela kubi mfaka ngaphakathi anitholele ne-inform useyasebenza ubaba uzulu uxoshiwa ngithi
Good. Nimkhiphele into zakhe lapho ziphume ngaphandle. Babukeli nasibonela bePro TV isimo sibi but sigcine solvekile. Babuzulu ulala nestaff la ephozo ulala nestaff abasebenzi bakhe bonke. Ukuveza lesifiso kanti imanager ayazi. Uxosha usifiso nje kanti imanager ayazi. So njengamanje babukeli kubi ngempela. Kodwa ke sigcine siyabonga ukuthi solvekile. Cela lapho ungakhohle ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyashare, uyakhomenta. Sizuvula ukuthi uthini. Njengamanje sesohlala la ipause thina ke sisha lenyama. Ubabuzulu ngephisi uzula kasesekho asasabluzi sisha lenyama njengokusho kwabahlali ukuthi inyama la imnandi. Abayosa kahle. Uplug wakhona utshwala lapha abashibiza utshwala bakhona perfect. So njengamanje sizohlala sirelax. Qhubeka usubscribe lapho like ushare. Nama ukuthi unenkinga ethile usibhalele. Sihamba sifike la ukhona. Siyabonga ahlangane kule episode elandelayo. Siyabonga. Thank you.